Sanibingelela ke babukeli bakwaJabula Jule TV. Anibingelela impela sewuyena umbona osemntubatuba ngoma ngixosha ngoma zinyo uphrishinyala zophuna isigodi ngaphansi kwentaba machushana. Abaningi bamazwe usitho bhaliwe isamba semali singadalweni zonke ushimini zemsolo shimini zithunde isandla ngephuma ethweni maqeda lakhanyisela umuntu odwa nawe umuntu omusha ubongayisipha inswa muhla kanphili. Sesiphinde sabuya impela ke siyithimbala kwaJabula Jule. Namhlanje siniphathele lona impela ke i-episode eshisayo. Okwakho wena usengalapha ngasekhaya yenza okulungile ke cofa subscribe ucofe i-notification so that onke ama-video esuke sikwethulela wona azokhona ukuthi ngempela ke aqale kuwena koqala. Ukhona ngempela ke umama osibizile ozosithulela isitori sizoza ukuthi yini nalakhala ngayo, yini nalafuna ukuthi simsize ngayo, nami ukuthi uney'nkinga ey'cishe ey'fana nalo mama uzosiza kusithinte. Kodwa ke angifuna ukukhuluma kakhulu okwamanje awuhlale nani ake sininishwi ngakuye siyo njengamanje usekhona impela ke umama eduze kwampati ke angifuna ukukhuluma kakhulu ngize ngeqa amagula yena ozosithatha sibeke ukuthi yini kwenzakalani futhi usibizeleni. Mama niyaphila? Yaphila ndodana. Siyaphila nathi. Mhlambe mungazisa nje ababukeli bengasekhaya mhlambe ngizothi bazothi konje umama umabani? Umama uMambonambe. Okay. Mhlamba awusithatha usibeke. Why usibizele namhlanje? Why sila usithatha usibeke mhlamba ubeke nombukele ngasekhaya? La nginibizele uthi umyeni wami kade sashada naye na 20 years sihlezi. Ngibona umyeni wami izinto kade engazenzi. Ngibona ngoDisemba asitholi mali ingane azikutholile ukudla. Mana-ke mhlambe ungenzela ukuthi manje siyithathe lento nongasekhaya understand kahle njoba uthi nino 20 years nashada ubekuhlupha wonke lo 20 years noma mhlambe uqonda ukuthi uqale ngoDisemba ukuhlupha? Uqale ngoDisemba kungihlupha ebengakaze azangihluphe nje hlobo mangibona indlela enza ngayo. Okay. Ngizongixolela ke ngizolokhu ngikubuza ngoba ngenzela ukuthi wonke umuntu obukelayo njengamanje osekhaya akwazi ayi-understand kahle lento. Ukuhlupha ngani mhlambe akakondli noma mhlambe sekunezinye izancinza mhlambe ezikhona eziseceleni? La ngingasho ukuthi akasondli nanani bongibuye emsebenzini ngimfica akekho endlini manje ngisola ukuthi kukhona la sehleka khona kukhona umuntu engibanga naye. Mana-ke so ufuna ukuthi mhlawumbe usukwazile uneshoya lokho kushoyo futhi usukwazile mhlawumbe ukuthola ukuthi ungakuphi lo muntu ukuze sikwazi ukuthi simvakashele noma siyombamba oqotsheni bachaze mhlawumbe noma okanye yena achaze. Nginayo ishoya lokho ngoba uma ngifika ngiyabona endlini ukuthi hayi uhamba lesikhathi ngihamba. Shuthi wena uthi uphuma ubheke emsebenzini nawe uyaphuma uyela kuyisancinza sakhe. Kunjalo nje. Usuke wazama mhlawumbe ukuthola ukuthi ukuphi nendawo ukuze sikwazi ukuthi sisondele kuye khona njengamanje ngoba thina njengabakwaJabula Jule asichithe isikhathi mase ukuthi udaba ususibekile isitori sakho kuthini kumsebenzi wethu ukuthi sikubambele uyitholele wena mathupha and ube neshoya into osukuyisola futhi singagcini ngokuba neshoya kodwa ukwazi ukuthi sikusolvele le nkinga osuke ukhala ngayo. Sebengitshenile nabanye ukuthi kukhona vele la ntombana lesejwale khona. Uyawazi leyo ndawo leyo noma uyawazi lowo muzi lowo? Ngiyawazi lowo muzi. Okay. Manje singaye sombheka somfica khona. Okay. Ayikho ke inkinga. Babukela iningi lapha ngasekhaya mhlawumbe niyamuzwa kumama njobe echaza. Okwethu kumsebenzi wethu ukuthi simsize njobe sebikele thina nje story. Usibikele ngoba esithemba. So njengamanje siyasuka la. Sisathi nishwi kulo baba lo wakwakhe onaleso sancinza sakhe. Asazi ke noma siyosifica noma ngeke size sisifice. Kodwa ke sithi nishwi khona siyobona ukuthi sitholani. Ahlala nathi la ukhona. Qoqo. Sanibonani sisi. Kanjani? Siyaphila unjani? Ngiyaphila. Ungamangali ke mhlambe ubona amakhamera igama lami ngumuzi isibongo ngokomthabela ngisebenzela iJabula Jule TV so
ukhona umuntu esimfunayo la ubaba uMbonambi ngabe ukhona la Ihlobo sala ekhaya noma ya noma ngeke ngazi uma isihlobo sala ekhaya kodwa sifuna ubaba uMbonambi ukhona la ngaphakathi hayi angimazi sis asidlala yabona nje ububona nje namakhamera ngihamba nomama muzo ngalikhuluma iqiniso angazi sizozama ngokho kodwa kusemandleni ethu ukuthi sithole iqiniso ngoba umama akekho happy la into esitholayo sithola ukuthi ubaba wakwakhe ashada naye for 20 years akasahlali naye sizomcinga la ngaphakathi ngabe ukhona yini nasisi angimazi pho manje umama uzomcinga namakhamera la kwami cha usicelile thina njengethimba lakwaJabulu Jule ukuthi simsize so ngokwakhe yena ubesezamile ukukhuluma naye isikhathi eside but uyahluleka so seziwazi wathatha isinqumo sokuthi ngona acele thina ukuthi simsize ukuthi simtholele ubaba wakwakhe and kusolakala ngazuthi wena ujola naye ngabe ikhona into enjalo Xiseni hayi angimazi akekho la ekhaya uyamazi yena baba uMbonambi qala angimazi serious angimazi okay kulungile yena siyakuzwa umama uthi umbone kephi ubaba ulahlekele ubaba ubaba bayambona eshona ngala hayi angimazi no mana ke siswami ngoba manje ngiyabona ukuthi lento lebe ngizama ukuthi mina ngizokhuluma nawe kahle kodwa wena ngibona ngathi ukhombisa ipride uzongiphakamela so ngicela ukuthi ungivumela ngingene ngicingele mina la ngaphakathi ngoba ngivele ngiyasaqala ukusola ukuthi ubaba ngazuthi ukhona la ngaphakathi ngoba ngithe mangiqhamuka lapha khona umuntu obekade esithela la ngaphakathi wesilisa ungakwenza ukuthandayo ngizocela nje wena mama uMambonambi kube wena ongena la ngaphakathi usitholela ubaba ngoba wena omaziyo manje sothi siyangena kanti thina simazi amtetele sisi baba ulana ingane ilambile ulibele lo tiklan lwakho baba ulibele lo tiklan lwakho baba ingane ilambile ingane ingane zaba eqhamukapi engazazi mina ongakazi ungitshele ngazo ingane zakho ezawe ngiqhamukapi mina ngingazazi na mana baba ake ngibuze mhlawumbe uyamazi umama engifika naye angimazi hawu mama nakho bakuphiya bathi abakwazi ubaba engishade naye lo osengipheka phambi kwentombi kulesikebere sakhe ungangibizi kanjalo sisi ungangibizi ikwami la uzohlonipha ilanga ejakhe emzini wami tati ngizokubiza ngoba udla indoda yami ngizokubiza yazi ngizokubiza gash ngizokubiza ngafika kwakho ngazonokhela ngasingole indoda yakho ubungayixosha ngendoda yami ngixosha kanjani bekumele uyiqosheke ngoba yeyami ngishade nayo phela ibona kufuduka hayi kuyabanda sisiphi phela ixosha yini kwakho phela awakho sithi indoda yami leyo umshado mana-ke mana mhlawumbe manganiqala nje mina nginimise nginibuze sisi okokuqala sithe masifika la walandula wathi akekho ubaba okhona la mhlawumbe khona usengakuphawula okwamanje ya khona engakuphawuli manje mangithe angimazi umama nizongifikela amakhamera kwami cha besifuna wena mana-ke wena unesikhathi esingakanani nazana naye ubaba lo sina 5 years 5 years ninazi ingane iyodwa umfana noma intombazana umfana mama kuthini ukuphawula kwakho mina ezami ingane nje zo4 usazondlana ubaba usakwazi ukuthi ingane izilale idlile ingane ayisadli kuze kuphume mina ngiyosebenza ubaba ekhona yebo baba naba unkosikazi wakho nasi isancinza sakho naso siyakhala ukuthi wena angathi awusenzi kahle kuthini ukuphawula kwakho hayi ngithi mina ngikwazi lokho ikuphi ongakwazi baba ngoba umama lo ushayele thina wacela ukuthi sizomsiza nawe asikufice ekhaya sisuka kwakho asikufice ekhaya mhlambe siphi izathu salokho uqale iplento hayi futhi into engayazi ukuthi iqala kanini uphikile wathi awumazi nalo awumazi mhlamba awusichazela usithatha usibeke alo nkosikazi wami na muphi lo noma lo mdala ngiyabona manje pho lo hayi lo ngangizenzela nje idlalela nje usungijwayela kabi
ngiyakuthatha ngifake lamathanga afudumele uzongijwayela kabi kwami. Phakela ukudla kwami kwenzela ibreakfast la uzongijwayela kabi. Ungijwayela kabi. Nomfazi wakho uzongilethela amakhamera la emzini wami. Noba uthuni ngijwayela kabi kahle kahle. Hayi owami lo ngihlala naye nkosikazi owami. Isikhathi esingakanani ungangitsheli? Njoba usuze siyathola ukuthi baba usuze wanengane nayo sisi wena kuthini manje kufanele kwenziwe njani lengane le izokwendloba lezi ingane oyishiye ekhaya kwakho wagijima weza lapho mhlambe uzokwenza kanjani? Angizoqhubeka ngizondla ingane. Sisi wena Le yami uzoqhubeka uyondle naye? Yebo. Hayi mina ngitibanda 7,000 ngenyanga ke ngeyami ingane. Ngeke uzungenza isilimi iminyaka yami emingaka ngiyibambezela ngawe. Futhi ke nalokho awusiyo ngisho type yami but Mama angazi ukuthi kuzokwenzakala kanjani wena ucabangani nangu ubaba lapho yakuveza ukuthi uhamba nawe egcineni kuthini ukuphawula kwakho wena? Mina ngaphawula ngithi ubaba ube wrong ukuthi uma kukhona la engamnelisi khona akangitsheni ngani nanani futhi yini angibhanqa nentombazana egcineni uyayimithisa nanami ngifuna isondlo esengane zami. Wena ubuwazi ukuthi usenengane nayo usisi lo noma mhlawumbe uqala ukwazi manje lokho? Bengakwazi ngiqala manje. Hey asazi manje mkhulu mhlambe egcineni ufanele ugcina ukhethe manje. Wena ucabanga ukuthi usala nayo usisi noma uhamba nomama? Hayi ngihamba nalo omdala wami umdala. Lo ngiyakhohlwa uyena lo mncane. khombisa. Ngizokukhombisa kahle, awungazi kahle mina. Ngizokukhombisa. Uzosikhokha lesondlo sengane yami. Mhlawumbe awusicacisele baba kule mali efunakalayo ke nangu usisi ufuna imali nomama ufuna imali ngala uzokwenza uzomisa kanjani? Ngizoyikhokha yalo uneyingane zami zabafana. Uzomkhokhela lo 7,000 awufunayo? Yebo. Kuneyingane zami zabafana. Okay umama wasekhaya osuqede naye 20 years siyambona 5 years wenza njani ke ngayigcina kwa yonke lento? Hayi kuthi sophila njengoba sizivele siphila nje naye. Hayibo. Kanjani baba? Kanjalo. Awu angazi ke mama kuthini ukuphawula kwakho na uthiwa nizophila njengoba bewunivele niphila. Kushuthi ngamanye amazwi na utholi lutho kuyo yonke lento. Umuntu ozobenefita la usisi. Ngeke akwazi ukuthi mina ngingatholi ngizele ingane ezamantombazane. Nami ngiyafuna ukuthi ngithole ngalezi ingane zami ngoba phela ngunkosikazi omdala. Hayi asazi ke baba kufanele izingane zakho uyinelise intombazane umfana zonke kufanele uyinelise ezomuntu oshade naye nomuntu ongashadanga naye but egcineni kwakho kufanele ineliseke kungabe bikho ingane ezifila ezifayina baba wena uthini kahle kahle isiphi isixazululo bothe senzeke ukhona otholayo khona ufaka ngatholi? Angizozenelisa ingane. Kanjani ngoba ukhuluma ngeingane ezikasisi kuphela simuza ukukhuluma ngeingane kamama? Zombili ingane zozenelisa sizwazo bobabili. Uzoyinika malini ke izingane zika mama osushade naye 20 years? Kuyithi bazothola half bobabili. Half umuntu onengane yodwa, half umuntu onengane ezu2. Yeah. Shuthi uyaluza kahle kahle ngoba phela akufanele kube u50-50 ngokubona kwami. Hayi kuzoba njalo angazi kodwa. Kuzoba njalo ngoba mina ngizela indlalifa. Nangu uzela indlalifa. Angeke kube njalo nje akusho ukuthi phela ubuzela indlalifa afa uthola imali enkulu ezankosikazi omdala zithola imali encane. Inkinga phela mawami akushongo mina ngathi sithola ingane zamantombazane. Inkinga yakho. Hayi ngoba ubaba vele useyabuya ekhaya kunankinga uzothola lo 7,000 ngoba ubaba uyabuya vele. Bengicela ke ubaba njengebuya cela ngaphumeli ngaphandle.
Mana-ke mama ngiyajabula ukuthi kukho yonke lento lena ukhuluma ukhomba ukuthi uphansi futhi awulwi but ekugcineni ufuna isixazululo. Mhlambe-ke sesiphuma sizivalelisa because siyathola ukuthi anixabani ngale ndlela noma niqale kwangathi niyaxabana but siyathola manje nisaxabana. Mhlambe sesiyaphuma nje siyavalelisa la ekhaya noma ngingaseshola ngithi kwabani kodwa-ke uhappyini since ubaba esekhomba ukuthi ukhetha ukuthi uzoqhubeka aphile nawe futhi ubaba usezobuya ezekhaya azohlala nawe. Indlela engihappy ngayo ngihappy ngoba phela kubuya indoda yami iyeke nje uthi iyenze lo doti le ibiwenza. Hayi nathi sijabule-ke azivele zivalelise babukele ungalapho ngasekhaya siyacela ukuthi wenze okulungile cofa subscribe ucofe i-notification so that onke ama-videos sesikuthulelwa wona ngempela azokhontsha aqale kwena qala nawe uyabona na umndeni nayo ifamily ebikade ingazani umama yizo bekade siyathola ukuthi ubekade emazi usisi noma yena usisi ubekade engamazi umama kodwa siyathola ukuthi sebeyazana. Kukhona umama mncane azokuhlomula kanti noma mdala ka-20 years kukhona naye azokuhlomula uyabo. So siyacela na ukuthi ukuthi unenkinga noma bekuthiwa inkinga eyani obhekene nayo kodwa musubize thina sokwazi ukuthi sifinyelele la ukhona sizokusiza lonke ngosukubhekene nayo. Ungakhohlwa ucofa usubscribe Jabulu Jule TV TikTok, Jabulu Jule TV on Facebook and YouTube. Asidibane kwi-episode elandelayo. Bye bye.